Yebo, ingeneza wothi impela sibona lapha ke igcwamelisha njengoba ke selimemezela izindaba ke zimnandi ke nezijabulise ke bonke abathandi ke bomculo kaMaskandi. Bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela baniqale nginibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje masiqala ngane ke channel ake wenze kulungile uciphize subscribe nawo notification bell khona uzithola zonke izindaba ke shisayo nazo ke izitrendayo. Hayi ke wengeneza wothi impela sibona lapha ke igcwamelisha nje abaselimemezele ke izindaba ke zimnandi ke nezishika abalandeli ke bomculo kaMaskandi ke impela ke bejabulile kanti ke wengeneza wothi impela igcwamelisha liveza ukuthi ke iPR yonke igila izimanga phana ke kuma digital online stores kanti ke wengeneza wothi impela uveza ukuthi pha impela ke uhlezi ke eqhulwini ngayo ke i24/7 waphinde futhi ke wabamba unumber 2 kuma trendings ngayo ke ingoma ke ethi ke iFrance City kanti ke wengeneza wothi impela ke kunombolo 3 kuhleli phana ke umbhobho yebafowethu impela ke izona ke izingoma ke zogcwama ke ezilandelana ke kanjalo phana kuma trendings ke zihlaba number 1 number 2 no number 3. Hayi ke wengeneza ukuthi impela ke zibenjalo ke izindaba ke ezinhle ke ezimenyezelo ke ilona ke igcwamelisha nezishe impela ke abalandeli ke bemamatheka ke bodwa bafethu thina ke simboso City MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.